right? Right. Okay. Ngithukile kancane namhlanje. Namhlanje unokuthuka. Not ukuthi ngithuswe lo ngithukile nje kulezi insuku ngithukile Serious? ngazini. That's right. Okay, let's go. Sanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukusipha leli thuba lanamhlanje egameni lika Jesu Kristu. Kuyintokozo ukuthi ke sibe nani futhi ngalolu hlobo namhlanje sino dadewethu sizomkhumbula ke sasikade sinaye la namhlanje uzivakashele ke once again sibonga uNkulunkulu ke nangempilo yakhe. Bafowethu siyabonga kakhulu. Asithathele ithuba ke sibonga uNkulunkulu nje kakhulu nabo bonke abantu abasinikeza support eindaweni ezahlukahlukene. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyabonga kakhulu engathi uNkulunkulu womusa anganibusisa anigcine nemndeni yenu nonke lapho emakhaya. Ngaphandle ke kumusha isikhathi ngizothanda ukuthi singene straight to inkulumo yethu esizele lapha namhlanje egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ke bafowethu, singene straight, but before sizoqala ufakazi bethu namhlanje sinodadewethu la osijoinile kulolu suku namhlanje. Ngizothanda ukuthi ke sibonge uNkulunkulu before we go straight to the heart of our today's conversation. Heavenly Father, we honor you and we love you. Lukufanele udumo lonke uNkulunkulu ngegama lika Jesu. Izibongo zonke zingezakho nodumo lonke lufanele wena ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele, phakama uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Kuyabongwa uNkulunkulu namandla manje naphakade. Akasoza bikho futhi ongafana nawe uNkulunkulu wethu engcwele, futhi asoza bikho esingamlinganiswa nawe. uNkulunkulu wethu engcwele, ebumnyameni kukhanyeni, emazulwini ngaphansi komhlaba, emhlabeni wonke ngegama lika Jesu. Igama lakho lihle liphakamisiwe uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu namandla, siyathandaza uNkulunkulu wethu engcwele, wena oyisiqalo nesiphetho, uNkulunkulu the Alpha and the Omega. We pray and siyathandaza moya engcwele uNkulunkulu namandla, sesingena kule ingxoxo siyathandaza mawube uNkulunkulu, masibe ngabantwana kuwe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu wethu engcwele nangaleli thuba osipha lona uNkulunkulu, ukuveza izwi lakho uNkulunkulu namandla, ukuveza amandla akho ngegama lika Jesu ngazo zonke indlela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nakuba simile kuumusa wakho, siyabonga baba wethu engcwele, in the mighty name of Jesus Christ, Lord of God. We thank you, Father, in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, all the glory unto you. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Q. Yebo bhuti Khosh. Khosh. Alright. Right. Uyaphila. Ngiyaphila. Ngisayiphilela inkosi. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu ukuthi uphinde ubuye futhi. Kuningi esakhulumayo kule episode yethu eyadlulile. Kwangaphela. Yebo. Makungaphelanga futhi nje ngisho ngathi ukubuya ka1000. Kuningi emgodleni. Athi ke right namhlanje. Hayi ngiright mfethu. Siyabonga siswami. Mhlawumbe makuthi nawe uyaqala ukuyibona le episode, ikhona enye sesike sayenza ephambilini isikhathi sinayo la usisi esikhuluma about uhambo lwakhe nje nempilo kanjalo nenkosi. Ngizonishare link ukwazi ukuthi uyoyibona nayo episode yethu esiyenzile naye lo part 2 khona part 1. Mhlambe if you were to recap, mhlambe nokukhandela umuntu nje isithombe nomuntu oqala ukubona le episode le kodwa ongakayiboni leya, mhlambe mathiwa nje ungamkhandela isithombe ukuthi besikhuluma ngani kule dlulile, ubonga thini? So ekuqaleni ngasho ukuthi ukuze ngiqhubeke nestory sami ukuthi abantu basibone siphelele sisonke, bekufanele ngiqale lapho engiphuma khona ngabazali ukuthi ngizalwa ubani, abazali bami bebe kanjani, ukuze bekwazi ukuthi ba connect mabebona
u-part 2 bekwazi ukuconnecta amanye ama-patterns wayiphinda ekuhambeni kwesikhathi. Wow. Bafethu siyabonga kakhulu. Sike sakhuluma about izinto ezayijule kakhulu nayo dadewethu about a story of life, the journey of life. Namhlanje ke sithe sifisa ukuqhubeka kuleya nto sesikade sikhuluma ngayo. Konje sagcina ngisuke eThekwini ngiphanjanelwe ingqondo kodwa ngingekho aware mina ukuthi ngiphanjanelwe ingqondo noma bengikubona okunye bengithi kushuthi mangabe vele ungenwa idlozi umuntu ongenwe idlozi uba kanjalo. But before sizoqhubeka khona ufile kanjani nje after usofikile your first experience uzokhuluma about impilo yakho phambi kwamakhamera nje ufile kanjani after? For mina ngingasho ukuthi ingxenye ye-healing yami kuyangelapha kakhulu nami kunomuntu ohleli onenkinga efana neyami ongazi ukuthi uzokwenza kanjani. Correct. Asiqhubeke sisiwami, ngiyabona namhlanje uphethana nebhuku ngikhumbuza Enigma. Kumele ngibuye ngikhumbule ngisho ngibe ngibhala kubalulekile ukuthi ngihlale ngizikhumbuze ungathi uphuma la hayibo konke ngisho so manje makubeke konke hayi ngizokhumbula likhona nje ngangalivula kodwa likhona kutheni kunento ibhalile lapha in case asiqhubeke ke sisiwami yaqhubeka ke impilo ngoba ngifisa ukuthi siqhube size sifike kuyimanje lakho. Yebo. Yes. Yebo. Mangisuka ke eThekwini njoba ngigcine lapha ngiveza ukuthi mangisuka eThekwini bengingasekho right kodwa ngekho aware ukuthi angikho right ngoba nomuntu ohlanyayo akekho ovumayo ukuthi uyahlanya. Qiniso. Ngihamba lapha kune-instruction engiyinikezwe yiyo le moya yamadlozi ngumuntu nami ngathi uza nenye into epowerful ekhaya. Udadewethu ke ngaleso sikhathi njengoba ngangichazela ukuthi wahamba wayosebenza eThukela Ferry esalon ka-anti ngoba ilearnership ayiyenza eThekwini seyiphelile. Okay. So mangizofika enye ama-instruction engangiyiphiwe yiyo le moya le kwakukuthi kufanele ngihambe ngiyothukela lo mfula nje omkhulu ngasekhaya ililo eThukela Ferry iThukela Ferry. Okay. So ngidlule ke lapha mangifika ngidlula lapha instruction kwakuyiyo lamaranda u7 nezinye izinto engangizithengile bayazi abantu abahamba imfulu ukuthi kuye kube khona izinto oziphathayo lapha yana mangaba uye emfuleni. Mangifika angikaze ngisondele kakhulu kulamanzi ngoba bengifile ukuthi ayangidonsa. Ngaziphosa ke lezi zinto engangiziphethe ngajika. So mangabe mawukhuphukele ebridgeini uhamba kancane bese uqhamukele esalonini ka-anti. Mangifika esalonini ka-anti ngithola udadewethu ongilamayo uWes. Ngalendlela ukuthi ubukeka njengesalukazi esidala even though engashwabene kodwa nje indlela ayibukeka ngayo yayikhombisa ukuthi engqondweni akathathi kahle wayiwenza phela umsebenzi osesaluni ngoba umsebenzi wakhe into akagudi kuyona. Ngihambe ke nodadewethu ngibe umuntu oyekhaya ke phela ngoba nami ngibona sengiwumuntu ongathi usebona kakhulu nabantu ngibabonela izinto lesaluni ngizisho zonke lezo zinto lezo kwaqondana ke ngifuna ukuqamba amanga okunye kwaqondana nengibatshela khona kodwa kunezinto engiyisole ngazo engazisho kwakungafanele ngabe ngazisho ngalesi sikhathi njengethini. Kunzima ukutshela ukuthi mfethu ubulawa ubani wena njengoba izinto zakho zingalungi. Lezo zinto ziyaqhatha kakhulu imindeni eminingi ziyayibhidliza nje kakhulu. Indlela eyenzeka ngakhona khumbula ukuthi ekhaya umuzi wamaNazaretha
ngizalwe nami ngiyiNazaretha, umkhulu akasekho-ke kodwa wayewumfundisi ekhaya nje kwaziwa ukuthi kamfundisi uMdlalose emagcuneni, umuzi nje wakaMdlalose owaziwayo wasekhaya. Umkhulu ngizothini mangabe kushone umuntu ngengozi yemoto, wayilabo bantu ababelungisa imsamo. Makuthiwa kulokhuza kukhona umuntu odutshuliwe, kwakuyibo labantu ababehamba beyogeza amanxeba, balungisa izinto. So mangihlangana lo sise ngahlangana naye esaluni, hayi ngimbonela ukuthi ayi wena wachithekelwa ingane, kufanele wenze, ngimnikeze instruction noma ngangayi kuyomenzela leyo nto leyo, kodwa ngangimnikeza i-instruction eyayibuya ezinye zezinto umkhulu ayenikeza abantu instruction ukuthi okay mangabe wachithekelwa isisu wenza kanje. Okay. Udadewethu-ke ngihambe naye-ke sesihamba sibuyela kaMdlalose, masifika ekhaya kube wesi. Ingqondo iphambana impela nje, ingqondo kwangempela kube wesi ngoba umuntu mangabe enze ezinye izinto ezithusayo bayaqhela abantu kuye. Khumbula ukuthi ekhaya thina siyingane ezingezinhle ka ezinyamanambana. Mase qhamuka ukuthi lezi ngane kazatho seziyagula. Lezi zinto ukugula kwethu ukuthi akufane, kodwa mina kimi kungconywana kucashile, akuveli obala njengoba kuvela kudadewethu. Kwakuzoba uLesine la khona sangesilale ebusuku, dadewethu wayekhuluma nje zonke lezi zinto ezingaqondakali, ezinye zazo akayekhuluma zaziyiqiniso mfethu. Ngoba like ngithe mangibuka ngiscrolla kwamanye ama video ku YouTube, ukhuluma omunye upastor ukhuluma ngokuthi spiritually kunamademoni, kuney'ngelosi, wathi uyazikhethela ukuthi ungena ngoJesu noma ungena ngamademoni. So ivulekile kakhulu, spiritual realms ivulekile, siya ngokuthi wena usebenzise muphi umnyango. So kuningi-ke kwakuvela ngalesiya sikhathi lesiyana, futhi ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ukuthi noma sasinzima lesiya sikhathi ukuthi safika, ngoba safika sasivula amehlo. Ngoba kunezinto ongaziboni eziye zenzeke ungazinaki. Khumbula ukuthi ngithe ukuye ekhaya, besiye ekhaya, kodwa uma ufika ekhaya abantu bethi ngiyokhothwa amadlozi, izinto zami ahambi kahle ezovuleka, kodwa thina ekhaya besibuya izinto zethu zibe mnyama, njalo siqala phansi mangabe sibuye ekhaya. Angikujabuleli ukuye ekhaya ngoba ngiyazi ukuthi mangiye ekhaya kufanele ngiphinde ngibuye ngizoqala phansi. I see. So akule kudadewethu kube ukuthi ngifuna ukumhambisa kubantu basesontweni eManazaretheni, kunobaba osekuvukeni, ngeke ngisho ukuthi ubabani, abantu bayamazi. So uyiNazaretha ey'ntweni ey'ningi, abantu abamaNazaretha basonta nje kaShembe kuyazi ukuthi hayi fanele uhambe laphayana. Ngahamba-ke nodadewethu, kwaqondana kabi ukuthi ngihamba naye, uLesine akekho futhi angimtholanga, kodwa ngafika kukhonzwa khona. Kwaba wesi-ke ngoba lento yayithi mayifika kudadewethu indlela eyiba ngakhona, laphana ngikhumbula ukuthi yena wayezofuna usizo wagcina wathandazela omunye umama esasemthole ayigula khona. Ngendlela lento engakhona ukuthi hayi lo akaguli, unyukelwe abantu abadala abaphezulu kakhulu, ufuna athole ilokhuza imbuzi yokugeza lemoya ingcolile, yiyo lesimenza kanjena. So sihamba sibuyele emuva manje, sabantu abazobuya ngesonto ukuthi if kuukuthi siyabuya ngesonto sekufanele sibuye nembuzi yokuyohlambulula lemoya lengcolile. Okay. Kuba ukuthini-ke kuyathengiswa phela uVasilina ney'ntambo nechibi kuyatholakala.
ngithe ngeke uVaseline, ngikhumbula hlangathi ngiVaseline o2 obusisiwe, ngathenga nezintambo nje. Sibuyele emuva, masibuyele emuva kube wesi. Makuba wesi sibuyele emuva silala kuphi kagogo. Okay. Uyakhumbula ukuthi uma ngithe mangabe buya ekuthwaseni wakhishwa indle yakhe. So leyo ndle leyo ke indle yakwethu ke siyisebenzisayo. Udadewethu ke kube wesi ngalendlela yokuthi nogogo naye akekho right imdala ngapha lento le iyenza sibe nechaos kakhulu. Akukho right nje simo asikho right kuze kufike ekutheni kuthiwa siphume kagogo siyolala kwethu kule handlo leyo. Okay. Siphume ke kagogo masiyolala lapha na ngikhumbula kahle udadewethu wathela echela ngaleli chibi ngoba phela ngabe ngadayela ukuthi aku20 litre. Wachela ngaleli chibi leli kwamanzi ngishiya ingubo esilele ngazo. Kwaba wesi makuba wesi kube iSaturday ngithi mina akekho futhi la igcekeni ofikayo uzothi uzobuza ukuthi nilale kanjani. Umuzi mkhulu ekhaya kakhulu. Sure. Izindlu cishe 22 ekhaya. Umuzi nje omkhulu kakhulu. Yebo. Akekho ozobuza ukuthi nilale kanjani kulesimo ngoba kwakubonakala ukuthi akekho right. Amazwi engwakhumbulayo kwathiwa sigange ngedlozi nizothina abantu ukuthi bagange ngedlozi sihluphekile kunomuntu ocabanga ukuthi thina sigange ngedlozi. Akuzange ke kube lula kwabanzima masikhula bekuyaye ukuthi masigula noma kukhona okwenzakala egcekeni umkhulu esaphila wayeba fast ekushiseni impepho ukuthi athethe phela ngoba kukholelwa ukuthi mangabe sikhulele kulamakhaya sikhulele kuwona if kunento errong ngaphambi kokuthi kuphume kuthathelwe esinye isinyathelo kuqalwa kushiswa impepho kuqala kukhulunywe emsamo. So akekho wakwenza lokho kwaba wayesike ngithenge Saturday yakhona ngithatha usisi wami ngithi siyahamba kunomunye umuzi nje cishe 15 to 20 minutes away. Okay. From Khabo mama. Okay. Kuka aunt wami ngithi ake ngihambe ngiye ku-aunti angibonise ngoba nami kwakungaphezulu kwamandla ami ngangingedwa ngingazi ukuthi kwenzakalani ngithandaza ngibiza lo shembe kodwa ngizange ngisizakale. Ngihambe masifika ka-aunti kube ngathi kuba ngcono kuphinde kube wesi. Athi u-aunti afonele ekhaya kubo kababa kaXimba afonele khona afonele u-aunti uQinisa ibe uQiniso nezingane kaSipheni zifika lana ziyagula. Bengicela nje noma nje zizoshiselwa nje impepho lapho ngoba kubi kuwesi ke manje udadewethu uyakhuluma akasaqede nje ziningi nje izinto akayishoyo esikhombisa ukuthi uphanjanule ikhanda. Even nami kukhona lokhu kodwa akuphumeli njengokwalo lokwaloku so kuwesi kakhulu. Mangabe u-aunti afona athi u-aunti uQiniso athi kukhona ubaba okhona ngapha kunendawo kuthiwa konhlala kahle ngapha eMsinga athi kunobaba okhona okhulekela abantu oyiNazaretha nami ngihamba yena lo baba. Okay. So kuba ukuthi ke okay sizohamba ekseni ke manje silale khona la ka-aunti sivuke futhi ekseni masivuka imoto isidrobe ngakhona lapho sihambe no-aunti uQiniso. Sathi masifika kalo baba lo laqala kisonto ngabo 9 udadewethu maqala kuthandazo wavele wahambiswa kwenyoka khona lapha yana. So zikhulumeke lelwana ukuthi ziphuma eSwazini nasemunye umuntu uhamba ulando eBergville zonke lezo zinto lezo
nakimi ke manje sengiyakhuluma phela like bengingakhuluma ngabe ifika le moya le bengingakhulumi isiZulu bengikhuluma iSwati. So ikhulumeke le moya ukuthi ke thina kufanele sithwase zonke lezo zinto lezo sinemoya kodwa into eyangixaka engasuki kimi ukuthi lo baba lo wathi le moya njengoba niyibona nje ayifikanga lapho kiwa khona labantu abangenanga ezulwini okuyinto ehamba ngiyi-rewind ukuthi lo baba lo kahle kahle wayisho ukuthini. So kodwa kunye manje sekuya ngokungikhangela sigezeke ngempepho zakhona phela kunamabhava khona sigeze sibuyele kuba ukuthi sibuya sekulate sekufanele siye ekhaya kaXimba. Okay. Masifika ke kababa afike futhi ugogo kukhona nakwabo kagogo umkhulu wayinamakhosikazi awu3 kodwa ke awagananga ngesikhathi esifanayo onke. Okay. So sekhona oyedwa ugogo khona. Masifika ke khona nakhona ke bafike basishiseleke impepho ke ngoba phela kwakukhaleleka ukuthi nathi sasinaso leso sikhala lesokuthi mangabe singashiswela impepho mhlambe izinto zingaba ngcono. Afika ishisa impepho ugogo kuba ngathi kuba ngcono ngakusasa kube wesi sekufanele sihambe phela sibuyele kamdlalo ngoba phela sihambe lapha nasabantu abaya ka-anti masifika nakhona basidlulisela phambili. So sihambe ke masisikhona le ekhaya kaXimba kube wesathi ugogo kunomunye ubaba wakamasango uSontesa Ntoni kodwa uyisebenzisa konke uzomele ke nihambe nikuye niyoza ukuthi angeke nekwazi ukunisiza. Ngahamba ku-anti omncane wangiphelezela masifika kulo baba lo asho lo baba lo ukuthi kahle kahle lo muntu lo akasekho sekusele uphisi kuyena emzimbeni akasekho noma engalahleka ningamthola efile. So kuba buhlungu ke phela manje ngisazi ukuthi ngizokwenza njani ngingedwa okwangempela. Lo baba lo athi hayi mangabe engakahle ngoba leli gwebu leli linyuka njengoba linyuka limcisha ingqondo nje kuye emzimbeni akasekho sengafa noma inini. Kodwa futhi into engangiyibuka umntase wayethi mayisikekile lalingaphumi igazi elinormal lalivele kuphuma igazi elimnyama. Lo baba lo asho ukuthi hayi noma ngihamba nephi vele lo muntu lo unenyawo unensila yenyawo zeni noma ikuphi lani yakhona vele lento le izonilandela. Seko wesingake manje oconfirma ngikhohlwe ukusho ukuthi khona before ngizoya kulo baba weNazaretha khona la ngeke ngasakhona umntasi. Lo mama wathini usekhaya. Okay. Kamala suka khona yonke lento isuka khona. Lo baba lo umthandazi la umntasa kahambisa khona okwenyoka wathi inkingi isekhaya. Lo wes3 manje sengimhambile naye inkinga uyikhomba emuva thina la sibuya khona. Simlande kumntase ke bamphalazise ke ngaleyo ndlela le yathi lo baba inzima lento emphethe lo muntu zonke lezo zinto lezo kube wes ngalendlela ukuthi ngiyathandaza ngaleso sikhathi ngikhumbula ngithe ngihambe amasonto amaningi mangihamba amasonto amaningi umthandazo wami uye uthi uNkulunkulu kaShembe ngoba iyona mthandazo esikhule engikhule ngiwazi kodwa makuhamba isikhathi washintsha umkhuleko wami wathi uNkulunkulu wabantwana bakaIsrayeli. So mangiqala ngithandaza bengiye ngithi uNkulunkulu wabantwana bakaIsrayeli ngiqhubeke nomthandazo wami. Ngiyathandaza noma nginga-understand ukuthi kwenzakalani yonke lento eyenzakalayo too much for mina.
ngoba noma bengakhona laba abanye umuntu okufanele abe nesineke, umuntu ogula ephanjanelwa ingqondo kunzima kakhulu kumHenglish. Yeah. Kwaba wese bhuti wami. Kwaba wese ngalendlela yokuthi sasiye sithi masilala ebusuku ngangingalali ngakuye ukuthi mayisethule ngimbone engasanyakazi ngisondele eduzane ngizwe ukuthi usaphefumula. Babefika ke abantu ababazi abazali bethu futhi uNkulunkulu ngiyambonga ngalokho ukuthi kwakunabantu ababefike bezosichecka khona sesikhona la ekhaya kaXembe ngoba asisakhona ukuhamba manje ngoba phela umntase uyagula nami futhi ngiyagula. Abantu ababazi abazali bethu bakukhombisa ukuthembeka. Okay. Ngoba babefika lapha bethi siyamazi mawenu, siyamazi baba wenu. Basithwala kakhulu abantu bemuzi yabantu. Ngapha siphuma khona cishe ikholi iyodwa sayithola. Hlaniphume. Ngisho kubo kamama. Oh, okay. La sikhulele khona. Iyodwa ikholi esayithola yayibuza nje ukuthi nilale kanjani. Sathola nje ikholi eyodwa kaphelela lapho. Yeah. So nabantu ke mama befika abantu bezonibona nomunye efike ezoniyalela ukuthi hayi ngapha kunomunye futhi osizayo. Ngapha kunomunye osizayo. Sahamba ke saya kwenye indawo la sayalelwa khona. Masifika ke khona nakhona hayi bamgcaba kumntase basho ke lokho abakushoyo ke banginikeza ke izinto. Kwakuba nzima ke ngisho kumgqumisa lokho kugquma lokho ayigcine emshisa namanzi ngendlela ayenza ngakhona kungelula kunjalo. Kwathi lo mama lo asibuye size ezosilaphela la akahlala khona. Masifika ke kalo mama cha saphatheka kahle angeke ngikhombo okutheni. Kodwa mangabe kuzoqala esilapha wasitshela ukuthi ngoba ukugula kusuka kaMdlalosi kufanele lo mama lo axoshe ledlozi la kaMdlalosi. Wayenza ke leyo process yokuxosha idlozi. Sahamba sayogeza la sageza khona ngalezi inkukhu ezibomvu nayo yonke lento le eyayenzakala. Mase sikhona ke siqale ke le process yokwelashwa khona. Athi lo mama lo athi uyazi ukuthi udadweni uguliswa wena. Ngithi mina engane athi idlozi limiyekelele udadweni ngoba wena ufuna ukuthatha umsebenzi wabaphansi. Ngithi mina hayi phela mabefika kimi mina bangitshela ukuthi ngeke ngize ngiyothwasa bazozithwasisela mina. Sona kanjalo leyo moya iyona into eyikhuluma leyo. So kuba ukuthi ngibuka isimo ukuthi udadewethu isima kabhekene naso nami futhi ngiyesindwa ngingedwa. Yeah. Ngigcine ngivuma ke. Uthomunye ubaba nakule msebenzi wobumnyama noSathane naye ufuna ukuvunywa. Yeah. Wathi noJesu futhi siyamvuma. Ngavuma. Ngathi kulungile umntase sahlala inyanga yonke kuloya muzi loyana. Wahamba kumntase ebuyela emsebenzini noma ayingakalapheki ngokugcwele kodwa kwakungafani nangalesi sikhathi esasifike ngaso. Okay. Nokuthi omunye umuntu uzozibuza ukuthi uzothi sasizwa yiloya mama cha sasizwa uNkulunkulu. Mina ngangithandaza khona ngikuloya muzi loyana. Ngabuyela ke ekhaya ngiyolanda izinto ngoba phela nakhona ngizange ngifika ngisibeka isitori sokuthi kuthiwe angiyothwasa ngoba udadewethu uzoba ngcono. Ngaba umuntu ophuma nje ukuthi ke idlozi selingikhombile ukuthi ngiphume ngiye kuphi nokuthi mangabe uzalwa isangoma ikhona leyo nto le emakhaya nawe uzibona ukuthi ngelinye ilanga nami ngiyokwelapha abantu ngiyosiza abantu ungazi ukuthi kunamthelela muni konke lokho.
ngabuyela-ke kulo muzi lona, sengibuyela manje sengumuntu uyothwasa. Kwathenga izinto, yaqala iprocess yokuthwasa-ke. Angizange ngiliphuza-ke lembuzi igazi, kodwa lenkukhu ngaliphuza. Waphuza igazi? Ngaliphuza, phela kuyaphuza igazi lapha ephehlweni. So ngaliphuza-ke leli gazi leli, kwaqala-ke yonke leyo process, ngagcoba kumcako. Umprofethi wama. Laba bethini ngithwasa ini ayehlukanisa lento isinguni nani, kodwa nje ngapha ngangiyi-red, ngapha ngangiyi-white, ngigcoba kanjalo umcako lo. Okay. So siqhubeke-ke isikhathi, mangabe uyothwasa kuyavukwa-ke ngo-12 ebusuku, kwesinye isikhathi uyogeza noma ekuseni, uyogeza uyolishaya leli gobongo, nalo liney'khathi zalo ukuthi igobongo lesithunywa uyoshaya lona. Ngiyaphuza wonke lamagobongo, ngiyaqula imithi nami, sengiyafunda nokuqula imithi. Ngiyafunda nokuthaka, bayafika abafikayo, abaprofethwayo, abasetshenzwayo, zonke lezi zinto lezi. Kuhamba isikhathi-ke ngikhona khona la. Ngangiye ngizwe sekuthi angihlabelele, ngithi ngijulise Nkosi othandweni lakho. Khona lapha kule. Khona lapha yandisuka ukholwa, ngimthatha uqobo lwami nakho konke kwami, baba ngiyavuma. Le ngoma yayifika ikhathi eningi la ngaphela usuku ingafikanga. Kanti lo mama lo uyangizwa mase kuthiwa ngifuna imfihlo lapha yasengifihlelwe phela ebusuku, mina izinto angisazitholi. Athi hayi kufanele phela noba ngizwile ucula ingoma zesonto, uthi idlozi likuphakame kanjani wena ubhizi ucula ingoma zesonto. So kwakungehlula, kwakungeyona into engangiyicontrola, kodwa kwakuba naleyo muzwa loyo ofikayo ngapha lapha ngikhona. Into engimangaza amaphupho ami, khumbula ukuthi ngithe ngesikhathi sizolashwa lapha nakuthiwa sisuse leli dlozi la kaMdlalozi, kodwa futhi mangabe lo mama lo esethi uyangithwasisa, ufuna ukubiza leli dlozi leli la kaMdlalozi, futhi ufuna ukuphakamisa lona leli futhi akalixoshile. So into yakhona yayingahlangene. Ngizazi-ke ngihlala isikhathi eside, kodwa nje nganginakho kimi ukuthi yazi ngifuna ukuhamba la, angeke ngendlela okwakunzima ngakhona, ngangifila ngathi ngilahliwe. Ngimtshele umntasi, ngimfonela phela, ngibuye ngiyintshontshe phela ifoni, ngifone ngoba akufonwa kahle kahle, kufanele ifoni uhlukane nayo. Ngimtshele ukuthi akusavumi mfethu lana. Ngafika ngizwa phela, ngangiye ngizwe le moya mayikhuluma kimi endlebeni. So ngangiye ngizwe-ke kwakuba ama-voice ahlukene, ngisho mina nalidlozi lakhona ngisalizwa, nento engiyihlalela ngisayiboni akusavumi. So athi umntase, mfethu uma ubona ukuthi kanjani, buya ngizokhuluma nomunye umama. Angitshele lo mama lo ukuthi hayi kuyeqiwa nje phela, makuwukuthi libuye likulande futhi ukuyibone. Kwasho ukuthi akusavumi ngempela ukuthi ngibe lapha yana. Ngimtshele lo mama ukuthi hayi ngoba ngeze ukhuluma ngokuthi unawo amathwasa asebenzayo, bengicela ukuthi inkamba zami lezi ngihambe nazo, ngithi ngisebenza ngibuye futhi ngiqhubeke nayo le process. Athi nje lo mama ngeke, wangithuka nje kabi, wathi nje ngizohlanya, wazotshela nobaba kwakhe ukuthi akangikhuze lento engiyenzayo ayikho right. Kwasho ukuthi umqondo vele usushintshile, ngangase ngihleli ngomzimba lapha yana. Kuthi ngolunye usuku ngimtshele ukuthi nje mina ngisho ukuthi cha, kusasa ngiyahamba, ngivuke futhi ekuseni, ngathi mhla ngishaya igobongo okugcina, ngathi ngiye ngizwa phela ukuthi omunye mangabe eqile abantu bakubo bajike besale lapha yana. Mhla ngilishaya leli gobongo leli, ngalitshela ukuthi namhlanje-ke ngiyahamba. Engafika nabo la bengasali la,
Mase ngibuyele emuva. Nibuyele nami emuva ngoba ngeke ngiphinde ngibuye ngizela. Ngikhumbula ukuthi-ke ngavuka ekuseni ngayogeza ngagcoba futhi njengokufanele ngendlela engigcoba ngayo. Lo mama lo athi yena ngimtshela ukuthi ngifuna ukuhamba, athi ubuze wahuba ukuba njani ngoba phela wena ubusuthe uyahamba. Nangempela-ke athi ngiyochitha lapha amagobongo lapha esibayeni, ngihambe-ke ngiyochitha lamagobongo lapha ezansi kwesibaya, ngigeze-ke leli bomvu leli. Kwaba ukuhamba kwami ngalelo langa. Mangihamba-ke angisabuyeli kubo kama, ngiya kuMtase lapha eThukela Ferry ngoba wayeqashile khona. Ngahlala-ke insukwana kwangahlaleka nginalento yokuthi mangekho la eGoli izinto zami asihlangani futhi nazo kwesinye isikhathi. Ngiye ngibe nokuthi umuntu nomuntu unendawo yakhe ngoba naseThekwini ngahlala kaze kuhlaleke. Kwawukuthi-ke ngaleso sikhathi kulomunye umkhulu akekho umuntu ozombheka. Bhuti wami ayangitshela ukuthi ayongenyuka uze eGoli ngoba thina sisuke sisemsebenzini asinaso isikhathi. Kwaba ukunyuka kwami ngizale eGoli. Kwaba nzima-ke ngoba namaphupho ayelokhu engihlaselile. Khumbula ukuthi mangilele ebusuku ngiphuphe ngilele nabantu nje abahlukahlukene. Thina sike kuthiwa isilwane-ke. Ngizame kaningi ukusilahla lesi silwane. Ngihamba nabantu kwesinye isikhathi mawufika kubantu-ke mawusujwayela into yokuhamba abantu iyajovana, ifuna ngathi ngahlala uhambe uyobheka, uhambe uyobheka. And mawufika kulabantu awufiki labantu bethi awunayo inkinga. Ngaso sonke isikhathi bahleze bezokubona unenkinga. Ngifike-ke la eGoli, mangifika ngihlale nobhuti wami nonkosikazi wakhe. Ngi-attende-ke isonto ngoba nganginalento yokuthi kuzomele ngi-attende isonto, ngeke ngihlale ngesonto ngayo esontweni. So ngihambe-ke ngiye esontweni lelinye lamaZayoni elikhona khona lapha e-Alex. Kunesikhathi-ke bhuti wami engaprofethwa khona ukuthi fanele siye ethuneni likababa. Ngoba izinto zethu zingahambi kahle zizovuleka mangabe sike saya ethuneni likababa. It was before ngizothwasa nayo yonke lento. Sahamba-ke noMtase siyaphi ethuneni likababa, safike senza lokho esasikutshelile lapha kulela sonto leli. Sakhuluma kanti leli thuna leli liqushiwe. Masisukuma lapha sesisukuma nezinye izinto esingazazi. Khumbula ukuthi njengoba abazali babeshone bexabene, bekunento yokuthi masihamba kuthiwa fanele senze umsebenzi ukuthi ngoba abazali bashona bexabene kumele senze uxolo. Nangalesi sikhathi lesiyana kwagcina kuyokhuluma mina ethuneni likababa nalembuzi le ukuthi sesiyomcelela uxolo kaMdlalozi. Kunaleyo nto nje yokuthi phela thina masikhula kaMdlalozi amathuna ayahlonishwa-ke emakhaya. Ila eGoli amathuna nje kulula nje ukuthi umuntu uyahamba emathuneni emakhaya. Amakhaya amathuna ayahlonishwa. Ngiphinde ngibuyele-ke kuleli sonto sibuyele sesiprofetha ukuthi fanele uye ethuneni likababa wakho. Ngisho ukuthi suthi awenzanga kahle, fanele futhi uphindele. Zonke lezo zinto lezo ngiyazenza, hayi ukuthi angizenzi. Noma ubuya njengoba umuntu ehamba eya ebantwini ebuya nezinto uyazisebenzisa kodwa umehluko awukho. Kunalento yokuthi uzosebenzisa kuzoze kulunge. Bangitsheleke lesonto ukuthi fanele ngigqoke sembatho lesisakhona. Ngulo muntu onokuthi nokuprofethwa abantu. Ngihlale endleleni ngihlangane nabantu engingabazi bangiprofethe bangitshela izinto ezinye-ke bengiye ngilalele, bengiye ngibone njengomuntu onenhlanhla ukuthi ngibe nenhlanhla
kanje nakanje. Yeah. Ngigqoke ke kuleli sonto. Okunye ke kwabangcono ngeke ngiqamba amanga ngiza kubanga ngcono. Kwabangcono nothi ukuthi kwaphela. Kodwa emaphusheni le moya isangihlasela. Kwaba wesike ukuthi mangabe ngibuya ngingasebenzi lo gap ikulele gap yonke. Ngabuyela sabuya lesa spirit se masturbation ne spirit se porn. Sangihlasela ke saba wesi kangangokuba kange ngizwe ama kidney angathi ayalimala. Angikaze ke ngiyibike esontweni indaba yakhona, angikaze ngiye ndawo ngoba kuyona indaba le okulula ukuthi ungayikhuluma nombani. Kodwa uNkulunkulu emuhle wazibonakalisa ngoba ngabiza yena lo uNkulunkulu wabantwana bakaIsrayeli ngathi Nkosi angisathandi ngiyacela ungisize. Angazi ukuthi kwaphela nini kodwa uNkulunkulu wayelwa leyo mpi yaphela. Kuqhubeka isikhathi ke ngithole itoho la ngibambe khona leli toho lami. Kuba kufanele ukuthi ngimove eAlex ngoba nginehlobo ngapha eOliven, ngimove ngiye eOliven ngoba eOliven amateksi ayatholakala khona. Okay. Mase ngihlale eOliven umntase akasekho la esebenza khona. Usesebenzela ePietermaritzburg kwenye indawo. Okay. Mayesebenza la asebenza khona umntase alandelwe ispiriti se-suicide. Ngibona kuphi ama-status angisuka umuntu ojwayele ukwa-check-a ngiye-check-e nginokwa-hide nje isikhathi esiningi. Abhale nje iy'nkulumo ezisho ukuthi uyavalelisa ethi ngcono kube ngafa nge-COVID-19 zonke lezo zinto lezo. Ngiphatheke kabuhlungu ke nginokuthi mangabe kunomuntu othinta mina mayithinte usisi wami uyazi ukuthi usuke ethinte mina ngoba usisi wami unami. Kube nzima ke kunosisi ke la sihlanje basihlala kagogo kunosisi esihlala naye la kagogo. Okay. Naye ke wathwasa kwangalunga yabona zonke angifuna ukuxoxa istory sakhe kodwa uyavela kule ndaba. Okay. Uyingxenye yayo le ndaba. Hayi lo sisi angitshela ukuthi hayi uthi sifonela ubaba ubani eMpumalanga. Hayi nangempela lo bhuti lo abantu asho ukuthi hayi kufanele nihlanganise inani lo muntu lo lento akabamsebenzi ngayo afikise strong. Kube nzima ke ngibona ukuthi ey'ntweni enginazo umthandazo. Ngabamba u6 to 6 u7 days nami ngangazi ukuthi ngithandaza ngithini kodwa ngiyakhumbula ukuthi ngangiye ngithi Nkosi nginawe kuphela mawungangisiza wena akekho ozongisiza. Waze wafika kumntase ke. Mayifika umntase ufika usengcono akusafani nasekuqaleni. Mayifika uthi lo sisi lo kunobhuti waseSwazini. Okay. Lo bhuti waseSwazini wakadlamini isipa. So lo bhuti lo athi yena hayi uyasebenza naye mhlambe ngaya kuye ngoba ngibuka ukuthi eMpumalanga kukude uhlala kophe soShanguve. Okay. So sihambe ke nomntase masifika lapha nginalento ukuthi mina inkinga ngiyayazi inkinga engihluphayo. Mangifika bengakhulumi zona lapha bachitha khona amathambo ngicine ngibatshela mina. Masifika lapha yana sekuyimina otshela bona ngoba abayikhulumi mina lento le ngize ngayo abayikhulumi kodwa umntasi into akayinothisa masihleli lapha lo muntu lo mayekhuluma bekunento akayibhekayo lapha emsamo. Useyangitshela ke mangabe sesifikile endlini ukuthi wena futhi ukukhipha imali yakho eyohlola bese uphinda utshela uyabatshela abantu ukuthi size ingane inkinga yini ngithi mina ngisuke ngenzela ukuthi ashesha pick up kube lula.
aqale asinika izinto loba mase sendleleni asinikeze izinto ngoba sake saduka ke nakhona ngifuna uqamba mangisaduka nje kakhulu sesibuyela okwesibili lapha yana sesinikeza lezi zinto lezi mase sendleleni yabe sathi akase iyona indaba kaMntase akaseyikhuluma ngayo sekhuluma ukuthi mina ngithwasile ngiqedanga engangisiza mina ukuthi ngiqedele futhi yena akaduri uchaja nje 2.5 hayi nami ngibuka ukuthi ngoba nayo lento ngiyafuna ukuyenza ngidlule kiyo ithi ngizoyenza uMntase bamnikeze ke lokho abamnikeza khona yaqhubeka ke into yakhona ithini into manje sihleli la kagogo njengoba sihleli kagogo nje sekungathi kagogo kukaMthandazi ngoba phela lo senginamakhandlela ami phela lawa makhandlela lawa nengake ngaba nawe eThekwini sekumele naye lo ngoba usike wathwasa usengitshela ukuthi apha amakhandlela akho sisi sebenzisa amakhandlela akho sekuyathandazwa nje phela kusithandaza kiyo lamakhandlela othokoza gogo thokoza mkhulu khona la kagogo athi lo baba lo kuzofanele senze umsamo nasemqashweni umsamo uyenzeka yimi ke lo ngifuna iroom ngilithole ke leli room leli mangilithola leli room afike lo baba lo seshilo ukuze sithenge ini zonke lezo zinto nezinto lezi kamaye ezinye ima akayisebenzisa osebona uma ukuthi ima kwaye powerful zonke lezi zinto lezi sishayeke lo langa leli sesitholile leli room leli mase lithole leli room mhla izokwenza lo baba lo wakhumula lo baba wasala ngomkhaba into engakaze ngiyibone ngwasemakhaya kodwa kwakungekho nomali kimi ukuthi umuntu engafika ethi uzokwenzele into bese yena ayaqemba akazange ethi sikhanyise ikhandlela thina ikhandlela angikhumbula umkhulu wami ekhanyisa ikhandlela elibomvu wayeke wasebenzise lawa amanye amakhandlela kodwa mayenza izinto lezi kwakuba ikhandlela elimhlophe neliyelo neliblue mhlambe ke senga-edwa lawa amanye aze sikhanyise leli khandlela elibomvu afike ke akwenze lokho ke akakwenzayo sesivusela umsamo sesinezigodlo thina la kama-stand sambe ke sekulo mfula loyo ke sabuya nalo phela lemfula la egoli ingcolile sabuya namanzana ungayo phela ngoba la kunetamkoko kuyachitheka yonke into ngitshela ukuthi kufanele ngiphahle ngawo lamanzi ngiwathele mangabe ngistima zonke lezo zinto lezo ngoba ukuthi kuMntase uNkulunkulu uyasizwela angeke ngithi walashwa lo yamuntu ifasting yami engazi ukuthi ngafasta mina ngancenga uNkulunkulu ukuthi angilekelele ngoba akekho umunye ongangilekelele ngifasta angikholwa angisayi esontweni kwesinye isikhathi ngiyengizwe mhla ukuthi angiye esontweni lasekhaya ngiye nakhona ngiphinde futhi ngibuye ngihlalele nje ngiqhubekele nempilo yami engathi akwenzeka ngalutho so kuhamba isikhathi uMntase abuyele la akayisebenza khona ePietermaritzburg ngisale ke manje ngiqhubeka nayo lento leyo ukuthi angilungise le ndaba ye-calling yami bese ngiqhubekele nempilo phambili kodwa futhi into abayisho uMntase uphiwe emsebenzini wezandla bamtshela ukuthi akayeke le umsebenzi la ekade sebenza khona so akuthatha ngesikhathi ke sebuyelile waphinda uMntase wabuya sebuya manje uzohlala nami kwaba wesike masiqale lezi zinto nayo leyo nhlansi yethemba eyayikade ikhona yokulungisa neyokuthi ngiyavuka ngiyakuma peace job ami kwaba wesi kakhulu nganginele ngifike ngisebenze kanye eclientini lithi sengiyabonga lifonele agent lithi sengiyabonga mabebuza ukuthi kwenzakaleni athi ayakwenzeka ngalutho nje ukuthi angisamfona kwaba wesi ngalendlela ukuthi nasendlini sekuke kushode nokudla
Ngabe uhlala nengane khona la emqashweni. Nasekhaya bazi ukuthi kwenzakalani ngoba nawe ekhaya unalento yokuthi vele ezinye zalezi zinto eziphehlwayo zisuka khona. Manje bekugcine kuba ngathi inyanga esizihambayo zisebenzisana nalo muntu obhidlizayo sekhaya. Bekuba worse kakhulu masifika kumuntu mina worse mangabe ngifika kuba endumbeni lezi zabo kuye kube nabantu abafuna ukuthatha kimi abangafuni ukuzosiza mina. Kwahamba isikhathi ke ngiyathwasa kulo baba ungitshela ukuthi fanele ungifaka emfuleni eSwazini. Khumbula ukuthi ke manje kwesinye isikhathi ingqondo sikihambe sekubuya le yanto leyana. Ngangimbuza ngelinye ilanga ngithi mina kunento eyenzeka athi hawu ubuza indaba yaseThekwini ngithi mina ngithi ngiyengifisa ukwazi ukuthi kwakwenzakalani ngalesa sikhathi ngalesa sikhathi wawehlelwe into enkulu naye engangichazela ukuthi kwakuyini leyo nto leyo engehlele. Kwaba wesi ngapha ngiyaphahla ngihamba intaba ngihamba amanzi zonke lezi zinto lezi nami ngizama ukulungisa. Senginamabhayi nginobuhlali phela ngisho senginomsamo khona la nami senginama client khona la eGoli. So hayi ke iqhubeke ke le ndaba yakhona bayafika nabantu aphinda yenza video call ngoba phela nawe esuke ngangekho khali kakhulu ngapha ekuprofitheni ngangibuye ngoba njengethwasana ngangumuntu osafundiswa yonke lento le yakhona. Yes. Abahlolele ke naye ke a-charge ke lingalendlela la e-charge ngakhona. Kwafika isikhathi manje ukuthi kufanele siye eSwazini. Anginayo ipassport but wami. Nengqondo ayisasebenzi kahle. Sengiye ngikhuluma ezinye izinto ngibuye ngibona ukuthi le bengafanele ngiyikhulume kodwa ngiyikhulumile. Kwashaya isikhathi ke maso eSwazini uyafona uthi ngikhohlwe ukusho ukuthi amaphupho ayethi ngimtshele wonke amaphupho amangabe ngiphuphile. Yonke into oyiphuphayo. Yonke into engiyiphuphayo anginele ngiphuphe nje ngimfonele ngithi hayi mkhulu ngiphuphe ukuthi mkhulu ngiphuphe ukuthi nokuthi it's like waye ngimonitor through amaphupho. So kuhamba isikhathi ku-girlfriend ngiphuphe ngilwa no-girlfriend kamkhulu. Okay. Ngiyibuza ukuthi kahle kwenzakaleni no-girlfriend kamkhulu siyalwa ngingalinaki leli phupho leli. Naye wathi wamnceda wayedlala abanye abantu bethi bayamthwasisa so njobe sekuyinje useright. So shaya isikhathi masiso eSwazini angibuza ukuthi ngibonani. Athi ngibonani ngithi mina isha ngibona ukuthi njengalolu hambo lolu seSwazini abakakutsheli lutho hayi. Angazi ukuthi kwenzakalani ngoba ngikhumbula ukuthi ngathi ngibona inyoni emhlophe zonke nje lezo zinto lezo ke athi hayi okay yona ezokuphelezela ke kulolu hambo. Ngihambe ke shaya ilanga leli ngihambe ngeSwazini ngifike nami ngidize lapha kudizwa khona ngiqhubekele phambili. Ngena ngopotsho. Ngingene ngopotsho masifika ke lapha indawo yakhona kuselizela uthi. Okay. Masifika ke lapha ya kwathi ngabo 4 ngoba salala kwathi ngabo 4 eNtathakusa lapho 4-3 lapho eNtathakusa. Okay. Ngayi abalozi bayezwakala mabafika. Okay. Uyuzwe noma usuku ungaboni lutho kodwa uyuzwe ukuthi abalozi sebekhona bafikile. Nangempela ke bafike ke abalozi sihambe ke siye lo mfula lo. Masizofika kulomfula khumbula ukuthi kwakuthi kimi ngihlabelela ukuthi ihlala njalo ungasuki kuye bekezelela konke uJesu nombele nawe uJesu uthembekile.
Ngangeke ngithi mangicula bengangivumeli laba kodwa lokhu ingivuselela lento ukuthi ngihlabelele noma bengavumi laba abanye ngiqhubeke mina ngihlabelela elokugcina engeke ngilikhumbule ngoba ngangilithanda ngisasontale ngihlala eSt John usiyacela kuwe Jesu ibanathi kule ndawo ngangilokhu ngishintshanisa lo uhlala njalo ungasuki kuye bekezelela konke uJesu nobele nawe ethembekile masifika kulomfula esafika kiwo kwakunekhandlela elibomvu elalikhanya kuloya mfula wafika ke bathandaza ngendlela yabo noma sengizongena ngaphinda futhi nami ngambiza lo nkulunkulu wabantwana baka-Israyeli ngangena kakuzange kube lula bangicwilisa kulawa manzi angazi noma ngangathi nganyathela inyoka lapha noma nganyathelani angazi kodwa kwakushelela ngaphuma ke kodwa kube nento ethi ngithi kulo baba lo yazi lapha nakhona umuntu obezosala kuwo lawa manzi lawana kodwa makubuya kahle ingqondo ukuthi imini wayezosala kuloya mfula loyana kodwa uNkulunkulu waba nomusa cabanga ukuthi ngihambe mina nginayo nepassport ake ayikho nendlela yokungitracer ngihambe ngongekho emthethweni yes ngabuya ke lapho mangibuya izinto zaba wese kwabamnyama kakhulu ngapha ngikhokhela school fees sengane ifunde private school ngoba ku public school angizange ngisithole ispace kuwesi kwabamnyama kakhulu kunakuqala athi lo baba lo ngikhumbula amaslapha ya athi mawusedlozini usuke sewugane idlozi so ngangiphikisana ke nakho lokho ngangayifuni leyo ukuthi sekuthiwa ngunkosikazi wamakhehle engawazi athi lo mama lo omunye bayafika labantwana bakuvakashele nasebusuku izinto nje ababezikhuluma engangasi understand kodwa makuhamba isikhathi nginokubuka ukuthi kahle kahle imoya yobumnyama inendlela yokuziveza lapho thina singanakanga khona kodwa bayakhuluma kwesinye isikhathi uyibona enye advert uyibuke ikhuluma into light kanti behind lento ugcwele amadimoni so ngibuye ke lana uyakhumbula ukuthi ku episode yokuqala ngithe zazi lezi zilwane manje ngilala ngivuleke ngaphansi ngagcina senginephunga elalinuka kabi hayi ngimtshele lo baba lo ukuthi nginale nkinga le nakhona imbiza yakhona ayiwangithatha lo baba ngabuya ngayipheka kwaba wesi kwafana nje kwaqhubeka lapho kwagcine khona safana nje isimo sangayashintsha ngaqhubeka ke kanjalo maqhubeka makuba wesi angitshela ukuthi lo baba lo ayifanele ubuyele phela uyoshiya lo yamkhulu lo yana lapha yana kushuthi akwenzekanga kahle ngabuka lela ukuthi ukubuyela kwami lapha nashuthi sengiyofa angizange ke ngisabuyela lapha ngagcina sengiphuma kulo baba kodwa noma iconverse i-communication sasiyikhathile ngangimphupha lo baba ngimbone emaphusheni silwa emaphusheni last ngoba phela ngangiqhubeka ngihamba amanzi nami last ngizomnqoba ngoba ngiyazi ukuthi ngamnqoba spiritually ngaphupha ngimemeza ngimshaya la ephusheni kwaqhamuka izinto engangingazazi ukuthi zayiqhamukaphi zamthatha zahamba naye kwaba isign yokuthi ngimnqobile akaphindanga futhi wangihlupha emveni kwalapho kodwa namanje ngiseyumuntu olokho eqala phansi njalo empilweni mina izinto zami azikhuli kugcwele nje stagnation aphinde futhi lo sisi lo engithe sasihlala naye lapha kagogo athi ngoba lo ukumoshelile into zakhe ithi siqhubeke nalo wasempumalanga
Okay. Lo sempumalanga naye sesifika naye sefuna ukungilungisela. Angitshele ukuthi angiyogquma ngani, ngihambe ngiyogquma. Kwathi ngiyelanga lele akayizongenzela ngakhona. Wangitshela ukwathini wayekwazi ukuba sendaweni eziningi ngesikhathi esisodwa. Okay. Into akayisho wathi masifika emfuleni somthole sekhona. Nangempela masifika kuloya mfula lo laphana sayimbona le ndoda eyigqoka ijazi eliyelo ngapha neliblue ngapha. Yonke. Saqhubeka ke senza noma singasondelanga kuyona kodwa saqhubeka saphahla sabuyela emuva. Qhubeka ke manje sengiqhubeka naye lo bhuti lo naye kuyangilungisela ngapha phela nama client abuya vele phela. Ngabe client nje lami emveni kokuba sengilungisele bhuti laseMalawi. So afike ke naye lo bhuti wayehlanganele nje Nkosi yami kwakonakele ngoba mangabe u desperate uhamba ushayisa ufuna usizo endaweni eyirongi Njalo. akekho futhi oyufike ayikho inyanga ukufike kithi ayazi noma ubani ukefike ngathi uzokusiza ethi la usufike egcineni. So siqaleke le process le sikwenze lokho. Inkinga engangiba nayo ukuthi ama client ami kakhulu kwakuba ama client esilisa. Okay. Ayigcine ngishela ke gcine kungasekho nalokho ukusizana kanti nami angikho right. Zonke lezi zinto zazingidraina spiritually. Kuthe ngelinye ilanga ngezwe ukuthi angiyikhiphe nje le mithi ngiyilahle ngoba ngangifila ngathi ngiphile ethinini angikhona ukunyakaza yonke lento ngangiyiza nje iyumthwalo onzima emahlombe ami. Ngimtshele lo sisi le ukuthi cha mina mfethu sengiyakhipha yonke lento angisayifuni nayo lemsamo le angisayifuni. Lo msamo lo yani ngangwenzelwe lo yabhuti loya kahamba ngawo lahle into zakhona. Nalo futhi mayisengena ngokuthi uyangisiza sengiqala phansi futhi manje sengakha lo msamo lo o include yena. Kwafanele ukuthi ngiyolahla izinto ngifonele auntie ngimtshele ukuthi nginenkinga kanjena angisayifuni mina yonke lento le. Hayi ke naye angitshela ukuthi hayi ngayokhipha uphinde ubuye uhase ngetswayi kanjalo. Ngalahla ke. Ohambeni lempilo ke abantu esiye sibuye sizwane nabo banabantu amantombazane athakatha la ngaphandle. Nami ngomunye wabo ke owazenza lezo zinto. Ubukhuphe kwesinye isikhathi uthuntuthuzwe ukuthi uhamba job khuphe bungihambe isikhathi eside kiyo le process le ngitshela ukuthi mhlambe mangena nami ngibe inyanga nje right ngizokwazi ukuthi ngizilwele ezitheni zami. Kwahamba ke before ngizomiyeka lo gobela wesithathu ngiba ne client futhi nakhona laliphuma laseZambia. Okay. Lo baba lo wayebulawelwe ingane yakhe emakhaya efuna revenge. Wayezofuna umuthi wokuyopay revenge. Wayezofuna umuthi we revenge ukuthi sicuphe thina silwe sibhekise emuva. Okay. Ngapha khumbula senginesitha ekhaya. Nami ngiyifuna revenge kulesithe sekhaya ngithi angashaya nje inyoni embili ngetshela lodwa sishaye lo kodwa ngibe ngihlatshwa ukuthi at least lo noma engafa angikho guilty kuye lo yana ngoba phela impi yakhe shuthi senginedumbe embili. Madoda. Kwaba wesi kunekhathi engake ngakufisa ukufa kodwa ngangingafuni ukuzibulala mina
umthandazo wami angithandaza umthandazo wokufa. Ngoba ngabuka ukuthi kodwa ngangingafuni ukufa ngedwa noma ngifa, ngangithi mntana mangabe ngifa Nkosi ngicela ukuthi ngife naye, angasale bangela umntase umthwalo, kungcono sife naye. Kunesonto enganginokusebenza kwa-agent yami ngamasonto, babeyaye bengishiyeke ngisale. Kodwa ngangithi mangabe sengikhuleka lo mthandazo wokufa ngidlale lezi ngoma lezi ama-worship song. Okay. Ukuthi ngithi ngaleso sikhathi leso uNkulunkulu wavela kakhulu kimi, ngoba ngangiye ngizizwe senginethemba engangingalazi ukuthi lalibuyaphi. Kwahamba isikhathi ngamhlukana-ke nalogobela wesithathu naye, ngakhipha izinto zakhona ngazilahla, kwaba ngathi kuba ngcono. Kodwa futhi mangizwa lokukhuphe ngiyafuna ukustima phela, ngoba mina ngazi ukuthi mawuhanjwa into ebusweni noma uphupha isichitho kumele uvuke ugqome uphalaze. Ngawo umuntu manje usefuna ukuthi okay isengaye emntwini, kodwa ithi ngiyithathele lezi zinto ngiyihlanganisele mina, ngenze kanjalo. Ngagcina okungese ngikuhlanganisa sengibuye okunye kwakwenza umehluko for 2-3 days. After lapho futhi iphinde ngase ngumuntu ohlala ngokugquma. Awuzozwa abantu bekutshela ukuthi bethi geza kanjani wena ngamanzi amhlophe uyintombazane, fone bepink noma beblue. Hayi wona ngeke ngawadaya mfethu, ngeke ngawadaya, hayi kancane. So asiqhubeke isikhathi nami ngiyaphila ngendlela engiphila ngayo ngisezweni. Izinto ayihlangani ziba wese, ngiyaplana. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi bengidlala istokfela ngaleso sikhathi leso, ngithi nje hayi ngizokwenza ukuthi make kwafika leso sikhathi leso ukuthi imali sizophuma sekufanele kube nento kumele ngiyilungise. Ayisayenzi le mali, ayisayenzi le nto bengiyiplanele ukuthi ngizoyenza ngayo. Kwaba wesi nangapha esikoleni ngibuye ngiyolunguza nakhona, ngifuna ukuyoqedela lezi izifundo zami eyisele, ngoba nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga uJehova ngisiza ukuthi ngiyiqedele. Yes. So kwahamba isikhathi ngiyahamba nje lamasonto, ngiyawahamba, umehluko futhi anguboni. Kwesinye isikhathi baprofetha abanye, ngoba ngigcine sengiba nalento ukuthi angisafuni profethwa ngoba sengiprofethwe kakhulu. Kodwa isonto engagcina kulihamba, nento ubaba lo akangitshela yona, wathi yazi ukuthi yini into ezovala izinto zakho, ukuthi nenhliziyo elikhulu kunabantu osababambile enhlizweni yakho ongabaxolile. Wathi kanti ezinye izinto zakhe ngabe ziyalunga ukuthi ngoba awuxolile ubamba inhliziyo. Ngafunda-ke lapho kancane kancane ukuthi abantu basekhaya ngibaxolele. Kwakungelula, kangifuni ukuqamba amanga nami futhi isibuko sabheka ngakimi ngokuthi kukhona nami la ngekho perfect khona, engonile khona. Ngafunda ukuthi Nkosi ngicela ungithethelele, nami ngiyabathethelela. Yaqala nje kancane kancane lento, kodwa futhi nakhona ngabuye ngacikeke ukuya kulela sonto ngangabe ngisaya khona. Ngahlala-ke mangiscrolla ngelinye ilanga ngibona u-Enigma naye uyasho akusoyo, ngibuye ngiphuma yilo baba uyathusana nakho. Ngeke mangithi hawu nayi podcast engiyabazalwane i-Estimida, ngivule nakhona ngibuye ngiphume ukuthi ngelinye ilanga ngivule futhi ngibone i-documentary ka-Erika Mugisa. Ngibuke nakhona ngibuye ngethuke ngibuyele ngithi ngizobuye ngivule. Kodwa ingihlaya kube nayo lento le ukuthi kunezwe elilodwa elihlalayo kuwe, wena noma ngabe ubuke wadlula, kodwa ikhona into oyizwile abayishilo, ngeke isasuka. So ngihleli ngelinye ilanga ngisendlini, ngiphinde futhi ngivule
ngiyibuke, hhayi ngiyiqede nje i-episode futhi ngiphinde ngiye nakwamanye ngiqhubekele nakwamanye ngibuke. Hawu, yini le kuphushayo ukuthi nje kunalento nje ubuke lezi zinto lezi nginakho enhlizweni yami ukuthi ngiyalifuna isonto kodwa ongcono ofaka number 4 ngoba awusashift lapho mangikhuluma ufaka number 4 uyeke nje ngoba novela kuphela no le eveza wonke it's fine so kunalento nje lokho ithe angiwavulela ama-episode ngiwabuke ngilalele ngizwa abantu ba-testifya bakhuluma futhi ngiphinde futhi ngiyiqhubekele nje nempilo yami kodwa futhi kunalento senginalento yokuthi okay ngoba idatha lami alikho enough ithi ngihambe ngiye lapha kwi-ST Media ngifike ngidownload kuzothi mase ngihleli kahle phansi ebese ngiyalalela ngiphinde futhi nangapha kulawa amanye abazalwane ngiwafune nje nawa amanye abazalwane kodwa bese ngihlushwa yilento yokuthi mawashona uma kwathiwa kwaba nezinkulumo ezithile ngokushona kwakhe angazi noma ngashona ku-episode yokuqala ukuthi umama izoshona wayesephanjanelwe ekhanda wakuthinta so ngiyibuze ukuthi ngabe uma wafikani ngempela la kufika khona ngoba kunabantu abanye bebethi umuntu owaganga ekhaya waqala wayoganga nangendla bathi zamathuna so kunobaba esake saya kuye lo sonto sanjona kathi naleli thuna lelenitheleno akuseyilona elenu selisebenzela omunye umuntu so abanye mawuhamba kibo bazokutshela ukuthi uma akekho ekhaya ungaphandle wenzile umsebenzi engakanani bhuti imali yami ngithenga izimbuzi ngibiza abantu dakakulutho kunezinto empilweni ekumele sidlule kuzona ukuze sikwazi ukuxoxela abanye abantu ukufunda nje sifunde kuzona nokuthi ngazalelwa esontweni lakaShembe kukho konke ekhaya noma uyise ispoon but Shembe uyise inkomishi Shembe nje noma uyisani noma bazayo uthi Shembe uzothola na ku WhatsApp umuntu uzothi Shembe ngoba ilona gama esasilazi leli wangisiza ke mina uNkulunkulu mhla kuzofika izwi kimi angikhumbuli kwakwenzakalani kodwa lafika lathi ungabe nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ngathi ngisabathe ngiyaziba lathi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ngathatha ifoni ngayiguglisha ukuthi ngabona Exodus 20 ngaqala ngafunda ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ngazenzela izithombe ebaziweyo kusemhlabeni okungaphansi nokuphezulu ezulwini yachaza le verse lakhuluma nami themveni kwalapho sengifundile ngayibuza ukuthi ekhaya phela thina sinasazi ukuthi uShembe uNkulunkulu so kusho ukuthi I was aware ukuthi uNkulunkulu ukhona kodwa benginokuthi uShembe usaJesu nyana so ngangina lokho ukuthi uShembe kusho usaJesu nyana kodwa I was wrong yazi ukuthi bazongihlasela inkosi yami bantwana bakaBhombela kodwa-ke anginankinga abeze nini imkhonto yabo mfethu bengaze bezohlasela wena baBdlamini cha mina ozela kwakho
ngeke ngezwe no baba Mbatha lo bekhuluma le ka gift. Ngathi baze bamhlasela yena ungcono yena uzwile mina cha ngazalelwa khona okuningi kwaKashembe ngiyakwazi kakhulu hayi kancane ngisho umlando nasesikoleni nongeke uzungithinte nesihluthu sami ongeke uzungithinte Eish. kodwa ke kumele singakubalekile ukuthi uJesu uyena indlela neqiniso akekho yakubaba ngaphandle kwakhe njoba thina sasikhule kuthiwa Shembe is the way cha amanga lawo Yes. amanga lawo Jesu indlela neqiniso futhi akekho yakubaba ngaphandle kaJesu Jesu yena lithikithi lethu neBhayibheli likufakazela kaningi ukuthi uJesu yena selikhulumile lelizwi kimi laphinde labuya futhi ngaba nakho ukuthi malikhuluma lelizwi ngangina nalendlala yokuthi ngifuna ukwazi kakhulu ngangeke ngihlale ke nasebusuku ngingalali ngibuka ama podcast ngifunda nakubantu abanolwazi olungaphezulu kolwami kodwa uNkulunkulu wangisiza kutheni noma umuntu ngingahambisani naye ngizifundisa ukuthi ngifunde kuye kuze ngithole ukuthi understand kangakanani labuya lelizwi lathi kuqake manje wamukela uJesu ngaguqa endlini Ikufica endlini. Ngifica nje endlini lathi ke kuqake wamukela uJesu ngaguqa futhi ngathi Nkosi Jesu ngiyakwamukela njengenkosi nomsindisi ngathi amen so ngaba nakho futhi ukuthi ngikhuleke ngicela isonto ke manje ngoba before ngizolicela isonto wathi laphinde labuya lathi ngoba usomamkelile uJesu la endlini kuzomela ukuthi uphumeke manje uyesontweni uyomamkela phambi kwabantu ngaguqa ngathi Nkosi ngicela isonto engizoya kilo ngathi ngihambela ke ngelinye ilanga ngaka right wami ngabona isonto ngezwe inhliziyo ithanda kuyakhona ngathi hayi ngesonto ngizoya la nangempela ngesonto ngaya khona ngafika ke basebeqeda ukushipa ngoba ngafika late iservice yokuqala ngena 8:30 iphume u10 esibili kanjalo nga 10:30 to 12 so mangifika lapha ya ngeze uthando nje ngaphandle ukuthi abantu bakhona batheni kodwa ngalifeel uthando from security ngalifica egateini la ngivulela isango la ngikhomba ukuthi hayi kungenwa ngapha alishongo kuningi la ngamukela ngaqhubeka ngaya phambili ngafika ngafika ngama asha naye wangihlalisa so mangifika lapha ya ngifika ku preacher pastor Warren my preacher lapha ya ukhuluma ngoJacob Okay. uNkulunkulu mayizomshintsha athi kusukela namhlanje uthi uJacob ngeke ngikudedele ungangibusisanga uthi kusukela namhlanje awuseyena uJacob so uIsrael so ngamuzwa uNkulunkulu ekhuluma nami through leli verse leli kwathi makuphuma inkonzo kwathiwa bamukela uJesu ngaba nalento ukuthi ngizophinde ngibuye ngesonto elizayo kodwa ukuthi isandla lesi makuphakanyiswa izandla ukuthi isandla ngasiphakamisa kanjani
angikhumbuli kodwa sona saphakama. Kwaba kuqala kohambo lami noNkulunkulu. Ipeace engayizwa lapho mfethu. Ngangingakwazi ukuyichaza namanje namhlanje angikwazi ukuyichaza leya peace leyana kwakuthi noma izinto uzibona ukuthi azihlangani kahle kodwa le peace lokhu ikhona. So udaba lami lolu mfethu, yebo nginendaba eziningi kodwa nje udaba lami noJesu lolu. Siswami siyambonga uNkulunkulu ngawe. What a beautiful story, what a beautiful testimony. Usiprovelile ukuthi lo msebenzi kaNkulunkulu esiwenza la kule ndawo mhlawumbe abanye bengawuviwa ngendlela efanayo, kodwa usiprovelile ekuthenini ukuthi uma uNkulunkulu ekwazi ukukuthinta ngezwi lakhe through i-podcast, okusho ukuthi kungenzeka kuwena kuphela. Baningi abantu okungenzeka la the way yokwenzakala ngakhona. Mhlawumbe abanye bangebeze public like you did okanye njoba wenzile nawe, abanye mhlawumbe bathintekile ngendlela ezahlukahlukene. So engifisa ukusho into yokuthi sidumisa uJesu kakhulu ngobufakazi bakho, usinikeza nethemba ne-courage ukuthi asiqhubeke senze even more. Kusho ukuthi baningi abantu uNkulunkulu asazobazuza ngevangeli njengoba nawe yenzile kuwena. Ayincane lento eyenzakale kuwena siswami. Amen. Ayincane nakakhulu. Ngiyazi ukuthi nabazona basibuka laphana ama-intercessors wonke ahlukahlukene, lonke ibandla likaJesu elisibukayo mfowethu, kule kumina ifana ne-fulfillment ukuthi uNkulunkulu uyasebenza ngendlela emangalisayo. Kulokhu ke asilithathi noluncane udumo lonke lungolwakhe. So siyabonga kakhulu siswami. Nami ngiyabonga kakhulu ukuthi ngcine ngifikile. Yebo nganginaso isifiso sokuthi ngelinye ilanga abantu engathi bengabuzwa ubufakazi bami, kodwa nakhona angifuni ukuphakame mina, kodwa ngifuna kuvela amandla kaNkulunkulu. uNkulunkulu ngisize kakhulu kuningi la ngidlule khona, kodwa ngikhumbula uHagayi mayese ephumile esehlane la umfana kayizofa khona ngoba amanzi ayingasekho. Ekwakhuluma ingelosi yathi Jehova ukuzwile ukukhala kwakho. Nami uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwami. Ngithanda noJohn 4 ukhuluma ngalo wesifazane wayeseSamaria owayengenawo umthambo kaNoah. Incwadi ayisivezeli ukuthi lo wayesedlule kuphi. Wayenziwa abantu, akavelanga nje akangaba nomthambo kaNoah. Kwakunabantu abenzile ukuthi angabi nawo umthambo kaNoah. Kubhlungu ke ezithina abantu abamnyama ngoba sesicabanga ukuthi mangabe sifa kunezulu lomndeni. Cha, akunazulu lomndeni. Nokuthi sicabanga ukuthi masihlaba sihlabela abangasekho. Okufakazela lokho, ngithanda ukubuyela mangabe abantwana bakaIsrayeli besehlane ukuthi uNkulunkulu wehlisa imani ezulwini. So engahlulwa yini ukuthi aphinde futhi provide for bona. Thina sicabanga ukuthi masihlaba lezi imbuzi esihlabayo nezinkukhu esihlabayo bazozamukela. uNkulunkulu wabondla abantwana bakaIsrayeli esezulwini. Namanje ngiyafisa ukuthi angathi amehlo ethu nendlebe zethu singavuleka bese ngaba willing ukuthi sifunde iBhayibheli silifunde, ngoba iBhayibheli leli ngaliphiwa omunye siswendi la bengihamba khona
bengingalivulavuli, bekuye kube uPsalms 23 kodwa bengingalivulavuli. So amahubo ngiyawathanda kakhulu. Angifundise ekutheni uNkulunkulu wayenoDavide kwi-secret place. Wamfundisa ukulwa abantu bengaboni. So nami khona la ngiphuma khona abantu abangazange bebone khona. Yes. Kodwa uNkulunkulu mayisefuna olwakhe udumo uliveza phambi kwabantu. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu sisi wami. uJohn lithi izwi lenkosi bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakhe. Ngamanye amagama, there is power to perform miracles and there is power to become. Unikeziwa amandla to become umntwana kaNkulunkulu. Sabonga kakhulu uNkulunkulu sisi wami engathi angakugcina njalo kulolu hambo, uhambe na indlela yonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bafowethu sesifike ngasekugcineni kwe-episode yethu yanamhlanje. Honestly, I'm speechless ngenxa yamandla walobo bufakazi. Sidumisa uJesu ngendlela emangalisayo. Udumo lonke lumfanele. Maybe before sivale siswami, I feel in my spirit, can we just pray and then we let you go. Baba wethu engcwele, siyakubonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ngegama lika Jesu. Ngalobu bufakazi bomntwana wakho. uNkulunkulu wethu engcwele, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. By the word of this testimony, truly we have overcome the enemy in the name of Jesus Christ. uNkulunkulu wethu engcwele ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha, ngezwi lalobu bufakazi simnqobile omubi ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu onamandla, siyabonga dwala lensindiso in the mighty name of Jesus Christ. Baba wethu engcwele, siyathandaza nangu dade wethu uNkulunkulu onamandla, siyamthandazela ukuba uhambe nayo indlela yonke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Njengehu belithi hamba noJesu indlela yonke. uNkulunkulu engcwele, siyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Hamba nayo umthwale uNkulunkulu umlwela izimpi ngegama lika Jesu, umlwela izimpi zonke zabo uNkulunkulu abakhona ngegama lika Jesu. Umupha amandla, umqinise, umuphi ithemba elisuka kuwena ngegama lika Jesu, ithemba elisha in the name of Jesus Christ. Baba wethu engcwele, sikunikeza udumo, ubukhosi bonke namandla, inkazimulo ingeyakho. Baba wethu engcwele, phakama njalo uNkulunkulu wethu namandla, libatshazwe igama lakho ezizweni zonke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Heavenly Father, we give you honor and glory and adoration in the name of Jesus Christ. Baba wethu engcwele, silibiza sinamahloni uNkulunkulu engcwele leli gama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, njengophola athi anginamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla. Baba wethu engcwele, uNkulunkulu wethu engcwele, we are not ashamed of this gospel in the mighty name of Jesus Christ. Baba wethu engcwele, sikhuluma phezu kwa wonke lama waves uNkulunkulu wethu engcwele, naphambi kwazo zonke inkumbi zabantu ezisibukelile egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sisho ngesibindi kunamandla kuleli gama in the mighty name of Jesus Christ. Siyakubonga Baba wethu engcwele, uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu onamandla, in the mighty name of Jesus. Umugcwalise, umqinise, umphila okuvela kuwena ngegama lika Jesu, umfihle egazini lakho in the mighty name of Jesus Christ. Siyabonga Baba wethu onamandla, uNkulunkulu wethu ophilayo, in Jesus mighty name we pray. Amen. Amen. Siyabonga sisine. Thank you so much. Ngibonga mina.
bafowethu siyabonga kakhulu. Sibonane laphana ngomhla ka 31 ngomhla ka 31 January laphana eSoweto eMidlands zone 6 ngathi nje Inkonjane Primary School. Ake siyoqala unyaka wethu emadolweni. Ngiyazi ukuthi siyobe sibuye nasemabandleni ethu inqubo zethu ezihlukahlukene. Abanye beqala ama-fasting from mhla ka-1 aphela khona, mhlawumbe nabanye benze 21 days, abanye inyanga yonke njalo njalo. So senzela umhlangano lona specifically for abazalwane ukuthi ake siyohlangana nike laphana laphana eMidlands zone 6 ke siyothandazana sonke. Ngiyazi ukuthi kunabanye abazobefika ukuqala lapha eGauteng before uzufunda about iJoburg, uzufunda about zonke izinto usemsebenzini, uzofuna umsebenzi, ufuna isikole. Ake siyohlangana sonke laphana ke siyoqala sonke unyaka ke siyoqala emadolweni ke sithandazane sonke laphana bafowethu. Sikholwa uNkulunkulu ukuthi before anything kunoNkulunkulu. Before noma ngabe yini ongayenza kukhona uNkulunkulu. Ake siyoqalana sonke laphana sobe sinayo umpostoli esivinqimalo all the way from Pietermaritzburg, indoda yomthandazo. Sobe sinaye umpostoli uThiphi Ndaba from eKatlehong. Sobe sinaye umpostoli uMbatha from eSoweto. Asipheleleni sonke lapha nabafowethu ke siyodumisa inkosi. Ke siyomncenga uNkulunkulu nangayo unyaka 2026. Ke siyomncenga ukuba asithwale njengoba sithwalile naku 2025, akasithwale futhi naku 2026 egameni lika Jesu Kristu. Ngakhumbula umprofeti umsima ngathi the journey it is no longer our concern but sokungaye. So ake siyomncenga sonke ke bafowethu laphana uNkulunkulu sonke for unyaka ka 2026 egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. For more info 0788 417 844. And we believe, and if ungeza ukuphumelela we will try our level best ukuthi inkonzo yethu ibe live khona lapha. Ndisemkhulu uNkulunkulu ukuthi noma ngabe kuphi uzokhona ukuthi ujoyine ube ingxenye yawo lomkhuleko esiyoba khona lapha. Noma abusuka phike, please do come. Kuyobe kumhla ka 31 starting from 10 ekseni, okusho ukuthi it a whole day service. Asikobe kungekho ebusuku, it's one day bafowethu, akusiyimvuselelo, it's one day service. Siqala ngo-10 so siyophuma late, ngo-10 ekseni so siyophuma late. Akusiyinkonzo yasebusuku, inkonzo yasekuseni egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. Ayibonge inkosi. Sibonane kwi-episode elandelayo. uNkulunkulu anigcine anibusise. Amen. Siswa